Ngiphethe uMatsubani yamazi hayi khohla mfana wami asikho istrike esithumbi njengalesi la emhlabeni angizwa ngithini emhlabeni and angingizeli ngiyayisho vele emhlabeni. Please introduce yourself to our viewers wethu. What's your name, your surname neteam abakade uyidlalela today? Sanibonani, ngiyabonga unkale opportunity ukuthi ngizazise ukuthi ngubani. Igama lami uMatsubani Mchulana, bengidlalela uTshani FC. So ufila kanjani ngegame yanamhlanje, performance yakho wena as an individual ne team yenu? Ya sidlalile sizamile sabajida just nje bengasila ngalethu akona sizamile silwile just nje avela ayosivumanga nje namhlanje. So manje wena yini into ekumotivate ukuthi udlale ibhola, yini into eyela kwenza ukuthi ukhethe ukudlala ibhola and yiliphi player amawukhula bobukela kulo? Into engenzile ukuthi ngidlala ibhola from situation from endlini yabo sibuye emakhaya afanayo manje thina abanye emele silwe yabona so khona kulungisa situation yasendlini. Ya mina ngihamba novila Villa, yeah. Blind. Okay, so when a style of play sakho ungasirate ngayiki and ungasdescribe kanjani? Yini? Style of play. Mina ngazibeka lapha ya ku 10 out of 10. Izinja. Kamnandi futhi kahle. Blind. Okay. So when la ikasi iliphi play olivumayo liphakamiselayo ukuthi yabona leli ya Ntswembu ngaphandle kwakho? Ngaphandle kwami la ikasi. Mina ngivuma umuntu hayi. Sivuma mina hayi. Akekho neliwa. Hayi. Right, so umunye umuntu mina ngizibekaphi? Sure. Okay. So iliphi player ongakazi wadlala nalo ofisa ukudlala nalo? Ngisafisa ukudlala yamazi ubani sniper yeni umklakazi hayi. Yeah. Usafisa ukudlala naye? Yeah, sibhekani nje ngiyitrike nje. Mawubhekile ke wina abantu between nina noThu mawuthi niyabhekana ubani indoda eyokhipha inkani vele kubonakala? Hayi ngeke lapha kuyonyiwa phela nami ngifuna ukuzibonakalisa so nami ngingawina naye ngawina ngoba ibhola lento le ngeke sazi sure. So manje iyiphi iposition ongathi wena la efieldini inzima kakhulu kunawo wonke? Center back angeke. Ya 5 or 4 angeke ngilunge lapha. Angeke ngize ngilunge lapha. The toughest opponent okhe wayiface empilweni yakho. Wakunika tough time. Mahamud adlala 18 USP. Yeah. Sure. So wena ungakhethana ukuthi ne uref uyakubencha or ukufaka ukusubstitute first half or akufaka imatch mayithe yaphela bese khana kufaka yena? If angikhiphi face half angangifaka boma last 10 minutes noma in 10 minutes iningi eground ngachintsha okuningi. So yimapha amagama like amazwi ambalwa that you'd give to a young boy okubhekile like us? Ukuthi if udlala ibhola kaphusha angakazi ukuthi kusasa kuyenzakalani ubheke ubani nani yabo. Sure. Okay, before sivala yadlala iBafana Thursday. Cabangani wena mawubhekile ama results ayebuya kanjani? Hayi siyawina lapha. Angisidlula ama-China really hayi sawina lapha ya. Fair. Thank you for your time. Nami ngiyabonga beni grand. Sharp.